Khumalo. Zinhlingane la ku Facebook, hey? Hayibo. Yini manje? Kuyaphuzwa lapha weNgcobo. Iyaba phuza impela futhi ngazi ukuthi I-drinking and driving phela le. Noma asihlehlele kubona ngeke. Khona. Yithi ithana leli lizokwenza uCaptain abona ukuthi siyasebenza. Yes. Yabona ukuthi siyasebenza. Wena Khumalo. Hayi sendele ukudlula. Oh kudlulelo. Oh vele isicapha sakho. Madoda. Bahlonishwa. Bahlonishwa. Kwenzakalani? Hayi bahlonishwa. Ukho kwenzakalayo bahlonishwa. Oh mangenzeka ilutho kuba khona inipho. Phinde kube nokhona notshwala obusenkomishini obufihlwayo. Niyaphuza la madoda. Hayi bahlonishwa. Bahlonishwa. Sanhlonipha impela. Yes. Sihlale. Kodwa sihlalele. Nihleli angikubona ku wrong lapha. Awukubona ku wrong. Yabona ukuthi ngihlele emotini eduze komgwaqo. I-drinking and driving leniyenzayo. Bahlonishwa. Usibonile isi driver. Isahamba nje manje noma imile imoto. Iyahamba noma imile. Wengcobo uyadelela lokho. Njoba nime la eduze komgwaqo ngiyaphuza nihlele emotini. Into efanayo no drinking and driving leyo shothi singasho sithi nenza i-drinking and stopping le ithikithi elimbi kabi. Bahlonishwa. Bosokudlala ngathi. Ngiqala nasho ukuthi i-drinking and driving ngathi Smith. Niyaphinda manje nithi drinking and stopping. Hayibo. Vele simileke. Ngime kwami. Ngiphuza utshwala bam. Hamba ngemoti yami notshwala okuthengwe imali yami. Nifuna ukuthini? Wena wazi umthetho kakhulu ithethe usini. Imake wekhumana. Asiyikhula box le lapha ngemuva. Khula box. Basayophuza shu labantu. Siyophuza. Sinokhula box emotweni. Uyigcwalile utshwala. Ngibabhala ithikithi lapha. Ngiyababhala idollar ithikithi ngiyababhala lapha. Imake uthe khula on what grounds kumthunga? Phuma kuma grounds. Uthe khona ukutshwala lapha khulpo. Asikho e-playground ngithe grounds. Lungile uthe khona utshwala. Asayikhulume lo ngeke sanibopha siyaphuza lotshwala nabafowethu akho nathi inabafowethu nini dlulisa lapha ibhodlela uyabona ke Khumalo Celula mina washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami Celula mina what you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you Celula mina what you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you Ungambona mfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and uKhumalo hlezi ecabanga umbhedo bamagwala ngazuba nowabaqasha they all together bazovikela iCountry ngeke ubabalekele ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next Ngcobo Khumalo ngisala nalamadoda wena uthi shuyo phela lokwento njana yakho uzongifica ngikhona la Ngizongipimpa captain let it go ngizongipimpa wena yabona let it go Khumalo bafowethu thela lapha iniphi nebonela nabafowethu nabafowethu nini Ya wentombi kaKhumalo yesithwe yebo wencane uyaphila yaphila wena lo Khumalo lo obhizi okubhanga nezintombi la ko15 lokhuthi uKhumalo waKhumalo wakho uthini ngijahile ufuna ukuthini mina ngifuna ukukutshela uKhumalo ubhizi la uhambe efaka lento yakhe yonke indawo ngila konoqala ungitshela wathi umithisi wathi umithisi elofu wathi umithisi lemgaba wathi uyambesa awukwazi lokho wena ayikho lonto okay ake ngikukhumbuze nje into oyaziyo ukuthi mina imikhuba yakho noKhumalo ngiyayazi nani noKhumalo nike nabasemotweni nenza imikhuba ngikhona emotweni ngisebhuthini hawu kahleni kanti uKhumalo uyesilima ngalo ndlela yini ngeke silungiseke ngalela langa wena angazi noma ingono yakhe yabambelele esicabheni wawusuthi Khumalo ingono esicabheni ayuyazi wena lona hayibo angizwanga ngangisebhuthini ngiyatshela nje uma mina
phuma empilweni yami Oh. ngikuhlukanisa Siswe into ngono. emfishane emnyama Siswe- angazi ukuthi unjani Ngono Hayi, phuma kumina. esicapeni. Phuma kumina. Uyangijoyela lo uyangijoyela hayi boy hayi ngiyalingwa ke namhlanje yabo namhlanje usehlani impela Hello, Khumalo Thando sami. yindle ngitshela uNcobo Ngcobo. lalela ngicela uphume empilweni yami ngoba ngazi le ikhanda lakho awuhluzekile Hawu Mayoli. uNcobo utheni kena uNcobo kwazi amanyalani manje uNcobo usazi ngisho ingono yami Hey, yabona uNgcobo uyathanda ukukhuluma izinto engekho. Ayikho lento ebisho uNgcobo. angithi khatha soba uthi usishaya amategedege lapha uNcobo wayekhona ungitshelile lalela Khumalo phuma empilweni yami Hawu Mayoli ngisakuthanda nje mina Thando sami. ukusiza usula yena naye ngoba vele uneyintombi eziwu12 mina ngikwazi ukuthi ungenzelani yini noma mina nje matras wakho nje wokudlala Engizoyibamba le nje uNgcobo. uma kumina baba phuma empilweni yami Ha. Mayoli. Yabona le nje uNgcobo. Yabona le nje uNgcobo. Usathane wekhehla lo, usathane likhehla la kaNgcobo. Shit man, angisafuni ukuhamba nalomuntu mina. Yes. Celula menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celula menathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celula menathi